ebese ke sikwazi ukuthi sifake i-poster ye top 6 nizoyibona izobe isine logo ehambisana nabaxhasi bomcimbi noma labangani bethu abasha umasipala weTheku kanye no Omega. Ngibingelele kuphi nakuphi la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana, bayamazi abaningi kuyo le channel. Namhlanje sizokhuluma ngomcimbi wethu omkhulu esibheke khona okumcimbi okuhlomula wamaciko azoba nabalandeli abaningi. Uthenga ithikithi bese ithikithi elibhalwe iciko lakho bese lapho usulivotele iciko lakho lapho bafowethu. Engize ngakho ke namhlanje bafowethu lana angeke ngizothula i-top 6 kodwa ke ngizoyisho i-top 6 njengamanje yabaculi abaqinqeleza phambili abawu6 ngoba bona ngicabanga ukuthi bawu9 if ngaqamba imanga, kodwa ke kule top 6 ihlezi iphuma insuku zonke. Ushintsho kalibanga likhulu ke kulokho, kodwa khona ushintsho libe likhona laphana. Sibonile izolo memezela ungelo vuyo kwinsizwe nesibindi kakhulu uyasungula umcimbi omkhulu ngalendlela esimanga, and kulonyaka kuyabonakala ukuthi uzoba mkhulu ke futhi okudlula yonke lemicimbi ezayo. Ngiyabona ukuthi uhlale phansi impela wayibhekisisa lento naba nabaxhasi sizwile izolapha memezela ukuthi kunabaxhasi abakhona. Siyabonga kakhulu ukuthi abakwa Omega vele besukume bawuxhase lo mcimbi, bephinde nomasipala weTheku ushilo ukuthi uzoxhasa. Khumbula ukuthi kade sabantu bekhala ngalama brand amakhulu afana no-Brentwood avela hlale nje abuke angaxhasi lutho. uBrentwood nje impela wona kusamele impela nawo uxhasa ngoba nje silde njengoba sibheke lapha abantu bazobe bedla ingodo lapha, mhlambe nje u100 u90% uzokugqoka uBrentwood okuyiblue esikholela kulo njengamabhinqa. Manje waye ke mhlambe wona udlalele kude ukuthi uxhase imicimbi. Sifakele ibuko nonto encane wakwayisho lena komunye unyaka awuhlaba uBrentwood ngokuthi awufuni ubhekelela kude izinto ezithinta amaciko, yabo bafowethu. Mina ngiyafisa nje ukuthi laphana bafowethu siphathane kahle noma singazothi ubani oyohamba nawo lo 100,000, kodwa ke bafowethu ngizacela ukuyisho i-top 10 ongamzwanga ngelo visual i-top 6 I mean i-top 6 umuntu number 1 kusewukhuzane siyambongela, bese kuzoba umthandeni number 2, number 3 uPhotso, bese number 4 amagezi amahle, ukuthi number 5 ithwasa lekhansela, ukuthi ke number 6 bese kuzoba ubheki home. Bafowethu laphana bafowethu izishiyana ngomshefezo kakhulu. Lilokhu lishoshela njalo njalo nilibheke ithwasa lekhansela, ngangishilo nasekuqaleni lilokhu lithi ukushoshela nje liyasondela. Babheke lamagenge lawa le Bosar Coast bayingozi kakhulu bafowethu. Siyabonga ke bafowethu kubaxhasi bafowethu, sobe sikhona laphana, sobe sikhona. Mkhanya ukuthi uzobu live, sobe sikhona laphana sizoseka umcimbi khuphuka nezakho. Siyi-channel hamba phambili mkhanya ukuthi sithi siyabonga. Uma umusha siyacetha wenza okulungile, ucinzele subscribe, ucinzele phela ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta i-video. Siyi-channel hamba phambili mkhanya ukuthi siyabonga.